Ngobubele onkosi yami nguwe owabungibungifele onkosi yami wehla ezulwini lakho wayideli mpilo yakho ngizwe insindiso yakho onkosi yami bengihlezi emnyameni onkosi yami bengiqonde ekufeni onkosi yami zeza izithunywa zakho zangizwisa izwi lakho zangitshela musa wakho onkosi yami mangiwuzu musa wakho onkosi yami ngibe umsindiswa wakho onkosi yami zonke izono maziphele inhliziyo ibe ngcwele yizwa ungithethelele onkosi yami. Isaiah 57 and Isaiah 53, 55, verse 7. Ngapha sithi isimemo sokusindiswa. Number 6 basicala number 6 uthi mfuneni uJehova esenokuthola nimbize eseseduze. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe, abuyele kuJehova, uyakuba nomusa kuye, yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo izindlela zami, usho uJehova. Amen. Amen. Lapha kuthi simbize uJehova esesenokutholakala. Simbize eseseduze. Ngempela kuba khona isikhathi lapho uthola ukuthi umuntu uyamthola umuntu umjwayele uyambiza uyakuzwa ngaleso sikhathi leso ombiza ngaso angaze abe kude uma umbiza akuzwe. UNkulunkulu uma simfuna simbiza uyezwa uthi simbize eseseduze. Simbize eseseduze ngoba manje usafunyanwa noma simmemeza usezwa noma simfuna uNkulunkulu usatholakala. Kufana noma ulahlekelwe yinto or umuntu uma ummemeza ele kude uyahamba aze ayosithela umbize angezwa futhi umfune eseseduze angakuzwa aze ayosithela lapho asithela khona angakuzwanga kepha uNkulunkulu akanjalo uyasizwa masimemeza simfuna eseseduze kwabamfunayo. Ithi omubi makashiye indlela yakhe nomuntu owenza okubi emicabango yakhe abuyele kuJehova. Umuntu ashiye izindlela zakhe nomuntu owenza okubi imicabango yakhe abuyele kuJehova uyakuba nomusa kuye. Omunye umuntu masisebantu benyama, umuntu ungalokhuzana, ungamona, ucele uxolo, wenze ini, apretende ngathi uzwile, kodwa nje yena ngaphakathi enhliziyweni wenza imicabango yakhe ibe mibi ngawe. Wena uma unoNkulunkulu ubuyela kuye, umcela ushiye izindlela zakhe ezimbi, uNkulunkulu wenza okuhle kuwe. Abuyele kuwe, wena ubuyele kuJehova. Uyakuba nomusa kuwe, yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelelwa kube kukhulu. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo izindlela zami, usho uJehova. Usho uJehova. UNkulunkulu uyasho ukuthi imicabango yethu ingaphezu kwemicabango yethu. Ayifiki ayinjengemicabango yakhe ayicabangayo. Yena ucabanga ngaphezu kwemicabango yethu. Uthi lezi oh, ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo izindlela zami, usho uJehova. Ukucabanga kwethu akusikucabanga kaNkulunkulu. UNkulunkulu ucabanga ngaphezu kwalokho esikucabangayo, nezindlela zethu azisizo izindlela zikaNkulunkulu. UJehova usho kanjalo ukuthi izindlela zethu asizindlela zakhe. Ngokuba njenge ayi azange simfunde u-9, sigcine ku-8 la, uthi ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo izindlela zami, usho uJehova. Konke esikucabangayo, sicabanga nje ukuphelela la. Sicabanga kwenza okubi kwabanye, sicabange zonke kushaya imithetho emibi kwabanye abantu. Ukucabanga kwethu kuba kubi, akukusiyo ukucabanga kwaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu yena imicabango yethu ngathi mikhulu, imicabango ayicabangayo ngathi ukuthi senze silungise izindlela zethu ziqonde, ngoba izindlela zethu azisizo izindlela zikaNkulunkulu, usho kanjalo uJehova. Izindlela zethu ziyaphambuka endleleni kaNkulunkulu, sihambe ngezethu izindlela, kodwa yena uloku amile kule ndlela ahamba ngayo. Thina siyahamba sichezuke, siphume, sibuye sibuyele futhi, sengathi sidlala isikipini, ingqathu, sijampe, sijampe, siphume, sibuye futhi, sijampe, sijampe, sibuye. UNkulunkulu yena ucabanga ngezindlela ezinhle zethu once, akacabangi okubi ngathi, kodwa thina sithanda njalo ukumlinga uJehova, sicabange ngezindlela ezimbi, senze okubi, sicabanga ukuthi uNkulunkulu uzaba nathi, kanti kwesinye isikhathi uNkulunkulu lezo zindlela lezo akekho nakuzo esicabanga ngazo. Ingabathi imicabango yakhe ayifani nemicabango yethu, ngoba singeke size sisho ukuthi uNkulunkulu shosho lokhu, hhayi uyakuthanda. Yebo, sizofunda la, kodwa ey'nhliziyweni zethu singakusho ngokwenhliziyo, sikusho nje ngokugcwalisa umlomo. Kodwa uNkulunkulu, ngoba uyazazi izizindlo zethu nemicabango yethu, bese yena uma sicabanga okuhle azenze zinhle izindlela zethu, usho uJehova. Amen. Amen. Futhi imnandi yonke le ndaba, sengibona uvesi 90. Ngokuba njengamazulu ephakeme kunomhlaba, kanjalo izindlela zami ziphakeme kunezindlela zenu, nemicabango yami kunemicabango yenu. UNkulunkulu uthi izindlela zakhe ziphakeme kunezindlela zethu, nemicabango yethu, yakhe iphakeme kunemicabango yethu. Amen. Amen. Number 3. Mangiwuzu Musa. Nkosi yami, ngiphe umsindiswa wakho, o Nkosi yami. Zonke izono maziphele, inhliziyo ibe ngcwele, yizwa.